abomama bamanje bahambe baye esitolo baye emall bagqoke impahla zokulala. Sis, he's failed udoti. Yazi na ugqoka igown ngabona uyothengiswa kwesitolo. You know, mama may say so, rest in peace. I can't get it. No mama namantombazana namhlanje bagqoke namile impahla yokulala esilk. By a store, by advertise. Yazi usho ukuthini umuntu wesifazane ugqoka igown ilanga livelile urugwele impahla yokulala and you go to the shop ngempahla yokulala. Kusho ukuthi wena uyisinyefu. Nawuvuka ugezanga amakhwapha, awugezanga la phambili, awugezanga la emuva, awugezanga nomlomo uyisinyefu. Nje isonto sifofa unangqondo. Basi bashayile nalamagawuni abanandaba bafika khona ukuthi egawuni ithenge kuphi ilemule nigqoki wena sinyefu. Go back to the drawing board. Ufundisa abantwana bakukhohlakala ngamagama umdala kangaka and ibhodi yomfazi it's more sensitive than anything else. Umfazi uyekosele abe more clean than a man can be. Awugeze ekuseni ugqoke impahla yokulala, you wearing impahla yokulala. You know what's the meaning of that? Umfazi ugqoke amagawuni. What is the other thing? Amagawuni, amapijama. Laba bayaya ebhodi, laba bayaya. I remember the other time first man ebhodi first man yadumisa laba yakhona bayenza management yakosha abantu ebabuye first man. I think angazi nakupho refine bebangena ngempahla yokulala esitolo babajikise Shoprite bathi yini into eniyenzayo nakukudla la mina ngingena ngempahla yokulala ubunyefo kungaka. What has happened to the mentality of the black woman? First umuntu omnyama was never like that. Because nakavuka ekuseni before avuka ugeza ubuso uba clean mara namhlanje bahamba ngamagawuni yazi babone bawuthenga amafeti bagqoka impahla yokulala nalezitathule lezi. Uyabona izitathule zokuvilapha basilepa nabahamba, you know, bahamba so yazi angithandi intombazana nahamba ikhukhumisa izitathule umnyefu konke lokho. It speak about you. Akunama morals. Now if a woman is like that, abantwana banomama banjani? Bese wena bhuti uyafika ubonisiwe kuloyo muzi. Awuboniswe wrong wena uzowuza umoya. Awuzowuza umoya. Amen. Amen. Ubonisiwe kulo muzi la kunezilefu khona. Ngithi ekuseni uthenga amafeti esitolo bahamba ama distance bagqoke impahla yokulala. Bayothenga ukudla bagqoka impahla yokulala emall babajikise first man. Ayikho into esensitive njengentombazana. Shaya bo-10 ahambe estradini impahla yokulala estradini. Angithi usendlini ngithi usestradini. Hate me if you can and love me if you can. I really don't care. You did not hire me, you're not going to fire me. So shumayela.